Baba udokotela bawesibawujabule namhlanje sinobaba uMageba. Kuningi kasekhulume ngako sesiza abantu abaningi ngento ezahlukahlukene. Ukakhuluma namhlazana futhi evala khona ethi kwaba futhi amasulmane ahamba eRamadan avala wathi uyangena ecabheni wathi siyathandaza sathi ngisobese wawashiya phansi. Wabuye sebuya ke namafutha omdonzo, wabuye sebuya nento eziningi ke lapha esephethe nesikhwama kodwa kunesikhwama futhi asethena siyazivala futhi. Konke lokho kusele kuyena ngizocela ukuthi kube uyena ogeqa amagula. Baba Dokotela ake sibingelele lababuke Baba Dokotela TV. Baba Dokotela singasapholisa amaseko nje. Baba Dokotela lento ethi inhlopheko sifuna ukuyiqeda ngenkani. Esifuna ukuyiqeda ngenkani Baba Dokotela isikhwama sika 25000 makushaya uJune siyazivala. So umuntu osidinga kuphela asithathe from manje to uMay. Because end of May nje mazithi 1 June sobe singasekho. Asifuni ukugcina umuntu usefone sethi ngangade ngifonile ngathi ngizosidinga esefona ngomhla ka 5 June sizobe singasekho. Kodwa sika 8000 esikhona ke sona. Sikhona sika 8000 asikazokuvalwa sona. Ya kuningi ke okuyakhuluma ngako yathi sikhona. Sifuna sibheka isikhwama lesi sika 8000 ukuthi ubani osidingayo. Umuntu uyamhamisela kwakhe umesho ukuthi lo baba ubuke wakuthanda ivoice yakho nje veyithanda ucela umlethele lesikhwama. Hayi Baba Dokotela. Ngoba sifuna ukuyihlanganisa nesibhamu ngoba phela ngizothi ngisasilethile afike ubaba ekhaya. So asisilethe ekhaya Baba Dokotela. Umuntu athumele iPepstone number yakhe bese siyamfakela sona ama ukuthi uaround siyakwazi ukuthi simdelivele kodwa futhi nakhona ngesimiyisele kwakhe. Kodwa sekuthengisile neweek ayifakile ukuthi inhlanhla. Ya ungeke. Ngeke. Asibukele lana abantu basahamba ekhasini basakholwa kakhulu emsebenzini wekhasini. Ikhasino ingadleka ngomuthi qale lapho. Baba Dokotela vele uma ufuna ukudla ikhasino idleka ngomuthi. Ungayigoqa nje wena uyitshela ukuthi uzowena ngenhlanhla yakho lapha. Uhambe uyolahla imali yakini. Mase ufuna ukuya ekhasino uthi ufuna ukudlala ekhasino. Thola spray Baba Dokotela. Thola spray uhambe ekhasino ulanda imali. Uqhubeka uphile impilo. Uma usafuna ukudlisa imali yakho ke. Uma usichaza ispresso sekhasino ngaphela kunabantu abadlala ematafuleni. Kunabantu abadlala kuma slot machine. Yeah. Uthini lawo bantu? Baba Dokotela kulabantu abadlala ematafuleni. Khona spray esiqondene nabo so 3000 rand. Bese kuthi ke kukhona la abadlala kuma slot machine abanye abadlala lezi zinto zasemafonini konke lokho khona esabo so 1.5. Yeah, sihlukene nje kanjalo. Ukushuthi hayi ukuthi yonke insipho yawasha. Cha hayi konke nje Baba Dokotela kuhamba kunento yakho eqondene nakho. Yeah. Ukwe waba nomsebenzi obomuhle obuphethe weyishimane zajabula ishimane zavuka ishimane kungenile kubusika manje ngisakuzwa usuyiphatha kanti ukhuluma kakhulu ehlobo ishimane beyijabula kabi. Uthini kulabantu laba bathi udlala noma babukho buhle kahle. Baba Dokotela ake sicacise lento le. Kunalabantu athi umuntu nginomuntu engimfunayo. Lapha emsebenzini la sisebenza khona iboss ingane yeboss yethu yinhle ngiyayibona ukuthi ayimangaphatha yona inkinga ngiyayisaba. Kuleyo muntu Baba Dokotela sithi akathatha ispray. Athatha ispray angakhulumi nayo athole nje isithombe sayo. Futhi isithombe sayo ngale spray asithatha sifike phansi omcamela elalele. Iyona ezofika ekseni kusasa imthatha imsuse enkantini ithi asamsodlela lapha eoffice. Lona yona ukuthakatha. Asazi kodwa kona kuzobe kufanele yona athole lo muntu amfunayo. Ukuthi sobe siyibiza ngani ke asazi. Makeba angifuni isale into ngaphandle. Amafutha omdonso. Baba Dokotela amafutha omdonso emali akhona. Abantu abaningi bake babuza ukuthi kambe mangithatha amafutha omdonso ukuthi ngineyinkinga izinto zami mhlambe kuthiwa idlozi intontoni izinto azivumi ngiyakwazi nokusebenzela. Yebo amafutha omdonso ayakwazi ukusebenzela Baba Dokotela ngoba umuntu esimnikayo simnikeza nento ukuthi ageze futhi aziclean ngaphambi kokuthi awasebenzise. So amafutha omdonso emali ayakwazi ukuthi akusize. Yeah. No, ngiyawuzwa umsebenzi wakho omuhle. Kuningi okufuza ukuthi abantu bakwazi abazi ukuthi ungayenza into ngenhlanhla yakho but at the end of the day uyayidinga into yokulekelela. Isikhathini esiphila kusona Baba Dokotela njengamanje uma ungenayo into uzogqilazwa yilabo abanezinto. Noma ngabe kuthiwa bawunayo lenhlanhla othi wawuyiphiwe wena kodwa mayingeke into wena ekulekelelayo laba bazofika benezinto kuzofika Baba Dokotela bafike bakugqilaze ngoba bazofika kukhona izinto abanazo uma ukuthi banazo angisho ukuthi ngithi Baba Dokotela unento bakithi
Iyaphila bese yaphefumula. Make abantu basifune isikhwama uthini kubona usovala njena lesi sichaza lesesivalwayo nalesi sika 8000. Yebo uyabanika abantu but sifuna usichaza nasi lesi siyavalwa lesi nango 8000 uvulekile uthini bantu. Baba Dokotela kunomuntu njengamanje othi sekhathele ukuhlupheka kodwa uyakusaba ukuthwala. Athi ukuthwala ngifuna into ezongichithisa igazi kodwa ukuhlupheka sengikhathele kona. Lo muntu Baba Dokotela ngithi akafone athathe isikhwama lesi sika 8 uma kuthi amandla khona athathe sika 25 ahlukane nje into ekuthiwa inhlupheko ihambele le yena hambele le. Baba valelisa mkhulu batshela abantu uthini. Ya Baba Dokotela sesivala nje sifuna ukuthi nabo mama laba bathi banabantu ababafunayo kepha labantu ababasheli ispray sikhona ispray sabo mama because bayajwayela ukufona athi umuntu hawa uyindaba ungakhulumi ngesethi spray sikhona ispray sabo mama yabo mama kuthiwa bashimile sikhona ispray sabo uyakwazi ukusithola kubantu abasidingayo Baba Dokotela siyatholakala enambeni 078 31 70 554